South Africa senibingelele ku-program khona ngendawini phela umbhizi wamkhonazi sivela kwenhlangano-ke ithuleleni organization. Cha, namhlanje-ke sinilethele nje i-update and the-progress report yokuthi-ke udaba likagogo bakwethu-ke ugogo Zondi nimkhumbula udaba lwakhe. Sibe nawo umuntu omdala efika ekhala miyinyembezi ethi-ke udlelwa indlu yakhe esidayisiwe erojo umuntu omdala engazi ukuthi indlu yakhe iyadayiswa engakaze yena thatha isinqumo sokuthi udayisa indlu yakhe. Ngenhlanhla enkulu-ke kwaba khona udadewethu owuzayo lakhe ugogo okuyena owasoma wathi gogo la kudlalwa ngawe udayiswa indlu yakho idayiswa umzukulu nemali ukho engazange ayithole ngisho nokuyithola. Okudabukisa kakhulu-ke bafethu-ke ukungena kwabameli bangena abameli bebona ukuthi la kuyafraudwa kufraudwa umuntu omdala babone ngisho i-paperwork le paperwork ithi fraudulent paperwork but baqhubeke kodwa bona bayenze i-process of selling ukuthi bayawudayisa umuzi kagogo ngokuthi-ke umzukulu wakhe ugogo kuyena kuwayethi-ke indlu yadayiswa nemali futhi yangena kuyena. Baqhubeka abameli bamforsa ugogo ukuthi-ke akaphume endlini ngoba indlu phela useyidayisile. Okusho ugogo akakwazi ukuthi-ke okwakushiwo kuyena basho okunye kanti benza okunye ngapha. Nabantu ababedayisa ababethenga indlu nabo baba khona ukuthi-ke bangamhloniphi gogo bangafuni ngisho ukuthi ukulizwa isayide likagogo. Ibuhlungu into njengaleyo ngoba ihambe ithi mangabe isijike esiswini njengamakwebevu bese kuba kuhlungu ngoba imali yakho nosuku uthengile iyacwila. Kanti imali yakho ibikade ukuthi-ke wena uyipha abantu ungaboni abantu nawe bayakuqola. Kodwa-ke nginayo ugogo namhlanje nginaye-ke udadewethu-ke owafika impela nje ekhala minye nangu ugogo edasela indlu yakhe naye intombi endala ngapha. Ngiqale ngobani? Qala intombi endala. Sawubona ntombi endala. Yebo sawubona. Kunjani? Hayi ngiphilile namhlanje ngafika ngikhala namhlanje nangumuntu ngoba ngiyabona nanokubona. Ngibona nezinyo namhlanje. Hawu jabula ngani yami nami ngiyajabula. Yebo. Yebo. Dadewethu kunjani? Ngiyaphila njani? Hayi ngikhona ngibona nihleka namhlanje hayi nami ngivele ngihleke. Hayi. Sekulungile. Ngicela usithathe nje usikhumbuze kwakwenzakaleni before usiphi i-progress ukuthi kwenzakalani. Kwakudayiseke indlu kagogo ngendlela engekho emthethweni. Ugogo bemqola bethi indlu ithengwa umasipala. Imali ezagcina ifakwa abantu ababethenga indlu zagcina zingafikanga kugogo zange umuntu ongayena umnikazi wendlu. So ugogo since ene-title deed ne-letter of authority ne-death certificate kamkhulu vele zonke izinto zibhalwe ugogo. So u-anti wami lo wayedayisa indlu akanalungelo ngoba akaphethe lutho esandleni. Yes. So emva kokuthi sesizile-ke kathuleleni salichaza udaba lagogo siyabonga nje kubalandeli nange-support esayithola. Uthuleleni wasiza sathola uMr Dube wase-Richards Bay. Ubhuti Mdumo wasemnika inamba yami wangifonela wayichaza ukuthi uMr Dube uyibonile ukuthuleleni indlela esasikhala ngayo wathi ucela ukusisiza. Hayi wayilandela-ke uMr Dube wayilandela waze wayigojela impela ngoba abase besubmithile i-change of ownership e-deeds office kwakuwumhla 20. Ngomhla ka-23 kuthiwa bayikhansela ngoba kwase kuphume udaba lwethu kusho ukuthi babona ukuthi sekuyatrenda mhlambe khona owabona watshela abameli because abameli abelungu. And then emva kwaloko wase abafonela uDube ababuza ukuthi nina ningena kanjani entweni enokukhuluma nisabini ukuthi nizoreportwa konakala igama leni. Bathi bona babevumelene kahle nogogo kusho ukuthi abantu abanenkinga ithina. Bona ugogo babehlala naye kuma-meeting ugogo engenankinga wayisayinela kahle nje. Lapho ugogo sayena akachazelwe lutho wafika nje wanikwa amaphepha ugogo wasayina. Okay. Wayilandela-ke uMr Dube wafonela-ke nalo owayethe usebenza ka-Remax uyena owayedila nendaba yokudayisa. Only to find ukuthi lo waka-Remax wanika ugogo ikhadi la-Remax kodwa indlu wayengayidayisi as u-Remax wayedayisa private
wasayinisa ugogo amaphepha la maphepha lawa lezi zinto ezithengwa ko-CNA nako bani ema-bookshop. Yes. Wasayinisa ugogo leyo nto engena letterhead yandawo angazi ukusho ukuthi i-sale agreement kusho ukuthi leyo sale agreement ile ethengwayo. Wase washo Mr Dube wathi one nje lokho wakusayinisa ugogo akukho emthethweni. Kahle kahle wena ugebenge ugogo ngegama lika Remax ngoba udayisa wena wedwa eceleni but unika ugogo ikhadi la Remax. That is why mina ngase ngithi ngizofonela uRemax ngibuze ngawo. Hayi wase nje hayi la muntu angazi unjani ngoba nakuyena uDube wathi nje simnyanyise kabi thina siyomkhipha kuthuleleni sona igama lakhe yena isithunzi sakhe wayesesebenzele kakhulu kabi bese cabanga nokuthi kube khona abantu abalimalayo ngalento esenzile. Ngase uDube wasitshela ngathi mina hayi kade vele nathi mina wangithreatenisha ke nje eqaleni nje ngingathumelela amaphoyisa into yakhe ukuthi uyangithreatenisha. Bathi ke nje hey sibonga kakhulu ngempela kuDube ngoba manje into esisele uDube ayifonela ingane wayitshela ukuthi ucela iphume endlini zizophuma ngomhla 30 June. Bese thina nengomsomluko kwathiwa sohamba siyocheck ukuthi yonke into isa in order yini njengoba babengenile since bebengakhokhi rent abana deposit futhi ekhona. If kukhona into abayilimazile endlini uDube uzobafakela icala ngoba icala vele kufanele bayikhokhe lezo zinto abayilimazile ngoba bafika indlu ngalimele ndawo. Hey kune attitude anyana ke kuyena usisi lo bethengile. Kodwa akasena nkinga ngoba ukusalayo bayaphuma. Ugogo ke ngicabanga ukuthi after umhla 30 nje indlu izobe sibuyile bazoshiya ukhiye kuthina sicelile ukuthi bashiye ukhiye ngo1. Mhla ka 30 muphi lo odumela lo uqone lo kuhamba kwabantu. Nakhona kuhamba la hey madoda engcono ibirthday yami yobinga izolo mhla ka 29 June manje umhla ka 30 futhi kufuneka sibe khona ngapho kuzobheka indlu kagogo ukuthi yonke into in order yini ukuthi baphumile yonke into i-right yini ngoba sithe thina ukhiye sicela ukuthatha ngo1. Okay. Angeke ngiphinde nje ngiveze lokhu bafethu. Ubuhlungu ngoba ke sebelahlekelwe imali lapha bathenga indlu kanti indlu bayithenga kumuntu vele ke obaqolayo nabo at the same time eqola nogogo ngapha yabo. But ke kuleli lokuthi bese befuna mhlawumbe ukukhombisa attitude. I'll give an advice ukuthi bangakuzami lokho yabo because njengoba ngangishilo kwasekuqaleni ukuthi udaba lweni noma niza kathulela uthulela kanani lutho uthuleleni kodwa uNkulunkulu wasipha abantu South Africa abathi basupport uthuleleni banama professions ahlukeneke nokweyikhunda zabo lezinto abazenzayo njengoba ngathi udaba lwenu nje ngizolibika kusihlalo wamazondi ephelele ukuthi angikhonzele nasemakhosini kaZondi ukuthi nali ilunga labo igazi labo lidlala abantu ezweni. Udaba lathathwa gogo ngempela lwangena emkhandlweni wamazondi namakhosi akaZondi athi akasukumo MG asondele azozwa. Yabo. Yes. Ukuthi ke abantu ababhizi including nenkosi ke uMancinza inkosi uMalisizoni babhizi kuma nje abekho bangaphandle bakoma lawo but udaba lakho siyaxhumana nayo MG yabo. Yebo ngezwe. Ngoba ngizama ukuya kulento abantu abathi babe ne attitude ngoba angifuni ukuthi kuze kufike lapho ngoba amazondi afuna ukuza lapha endlini yabo akuze kuba kuhleke yabo. Ngoba anilwe nina but benifayithela okungokwenu nokubhilonga kugogo yabo. Nanoma ubani bengakwazi ukuthi akufayithele. I'm just giving them the word of an advice ukuthi bangayiphusheli lapha ngithi yabo. Ngoba namanje banichaza nje kanje izohamba le video yakona amazondi ngithi yabo. Angikwazi ukuthi kumele lokho engathi ngiyakunqanda bazothini respond bona ngithi yabo. Nangapha futhi umhla ka 30 lo mhlambe bayothi gogo sifuna ukuthi siyoba khona endlini yabo. Sibone ukhiya unikezwe thina siunikeze ugogo esandleni angisho ukuthi mhlambe kuyoba njalo yabo. So ke bangafuni ukuveza iattitude kunina nagogo ngithi yabo. Ngiyazi khona mhlambe frustration ukuthi awu sarojwa but abarojwanga yini ababhekane nomuntu bona obarofi owabadayisela indlu yabo not nini Right. ningama victim nani esibaje njengoba nabo ama victims nabo yabo.
Yebo. Ngoba imali mase uDube sesilandela kahle istory. Lo 130,000 wafakelwa uNxasana yena lo dayisayo oyi-estate agent. Mefakelwa yena uthi yena wadlulisela imali ku-Animazethu. Kusho ukuthi wadlulisela mhlawumbe uhalf, mhlawumbe babevumelene ngo-half noma ngaleyo mali ababevumelene ngayo naye wasala no-half. But-ke uDube enze i-agreement, ngicabanga ukuthi unayo on record uDube ngoba uthe uzobanika u-50,000 ngokuphela kwenyanga kaJune. Emva kwaloko uzobe seyikhokha kancane. Ngathi at least-ke bazoyithola imali yabo back ngoba nange-willing ukuthi uzoyikhokha. Kodwa-ke mengabe sekwenzeka-ke engasayikhokhi ngoba ubaba Dube wabuza wathi isiphi isiqiniseko azoba naso ukuthi le mali uzoyikhokha. Usisi lo wamdefend uNxasane wathi hayi sokhuluma thina noNxasane ukuthi kuzokwenza kanjani. Wasethi uDube ngicela ungangeni-ke mina mangabe imali engasakhokhwa. Yes. Ngoba njengamanje ngithi ngiphusha indaba yokuthi imali yakho nizoyithola ngendlela eqondile, nami ngazi ukuthi mhlawumbe ufakele u-50 wafakelwa imali yokuthi sekusele ukuthi wena wamdefenda umuntu wakho lo. Anginiyeke kanjalo-ke wabaye kanjalo-ke uDube. Okay, othi ngibuze nje la ngoba lo mbuzo waqhamuka kuwena uhlalo wamazondi kumina. Yokuthi thuleleni ngenze njani ngibabophe indaba meli. Yabo. Kulento kule agreement yonke kuthiwa ngendleko zeni nogogo nestress eningene kuzo because benhle nenyuka phela nemali ingekho ngoba the last time nilanje ugogo engenamali wazi wayiphiwa imali ogibela uthi ngingenamali nginalo. Indleko zenzibe kwaphi la esenifakwe kuzona kuyo yonke le fraud yenze. Banendaba-ke naloko. Banendaba bona banendaba nokuthi kufanele kubuye imali yabo. Ebekade sebehlale endlini kagogo from uSeptember last year njengoba kuJune manje bezophuma umhla 30. Zonke lezinyanga bakhokhanga rent, ayikho nedeposit eyayikhokhiwe. Nje kusho ukuthi thina kufanele siyanqwamba kanjalo ngoba angikholwa ukuthi bawilling ukuthi basikhokhele. Ngoba wambuza uDube uNxasana ukuthi manje zonke lezindleko zogogo kiwe deeds office benzani. Ngicabanga ukuthi ngiclaim ka PPRA wena usuzobonana no PPRA. Okay. Wathi ngoba wathi yena uzoyikhokha imali engane kodwa thina ngeke azasinike imali. Yes Basho kanjalo athi uDube hayi kusho ukuthi fanele ngivele ngibhalele PPRA wena uzobe usudila ne PPRA. Ngoba yona kufanele ibuyile imali yabo yendleko. Ngoba ngempela bese asisebenzi thina besithatha entweni engekho. Sizame ngiphinda koMaritzburg kuze kube kabili ngiyantanta nogogo fanele simlande emlazi ngezinye izinsuku siyaphi sePine Town siyakuphi yonke leyo ndaba abazange bazobasicabangela. Shuthi nje uAntu abatshela ngoba wathi thina somahlalela ngesibe nemali yokwenza yonke lento. So babona ukuthi imali ngesibe nayo-ke yokuzula senze yonke lento kanti uNkulunkulu uzovela alikhande nje iplan asiqondanise nani. Futhi nje uThobile angazi ngihlale ngimtshela ngithi hayi cha wenza umsebenzi omkhulu. Ngoba nje ngangisangene ngikhuluma naye ngingazi nokuthi sekufanele senze njani nabameli basiphoxa laba ka legal aid. Ngithi Thobile akekho mina futhi ngathi kuyena akekho ummeli omazi ongasisiza ngalento athi uThobile ngeke abameli. Wathi hayi man ukhona umdu awume Thando somfonela ngoba nganginayo njengoba sesikufonela ngalela langa. Wathi hayi ngeke ningasizakali lapho. No siyabonga. Ndodondala Hayi mina ngibongayo. Bayaphila ba. Ngibonga ngiphila kahle impela ngibonga ngipheze ngithi uNkulunkulu kanti ukhona. Sangibhekile. NabakaZondi bangibhekile oMancinza. Yebo. Bangibhekile labe khona. Ngithi akwande kube nje nina ningapheli lo msebenzi nisize nabanye ngaphezulu kokwami kube ngaphezulu kwaloko. Ngibonga kakhulu ngingakwazi ngingabonga ngithini ukuphela nje ukukhona ongasenhla yena oyongibongela kakhulu. Yebo nina nibeke nikhule nize nibe ngangami nidlule futhi kumina. Amen. Ngiyabonga kakhulu nginiphe isibusiso esinjalo nakuDube lwengamazi ngithi uNkulunkulu ambusise. Amen. Aphinde koMazondi oZondi
Hayi nginibhekile nginani nje. Ningibuke ngibulawa indlala ngiyalamba ngihola impesheni anginalutho. Yebo ma. Ngiyabonga. Hayi ngiyathembisa ma, ngiyathembisa. Mabebuya nje Malawi ngizomthinta MG. Bazofika ekhaya ma. Hawu ngiyabonga ngijabula. Bazofika. Indlu yakho manje iyabuyela esandleni sakho. Iyabuyela esandleni sami. Ngiyathembisa ukuthi nje mhla ka-3 noma ko-3-4 ngoba sengibuyela kuyona sekungcono sengikwazi ukuba ngiyongena. Ngilungise noma ingenalutho kodwa uNkulunkulu uyongisiza khona. Yebo. No, khona uNkulunkulu. South Africa ngiyazi abantu abaningi mhlambe bayaza nje uMr Dube. uMr Dube ungomunye wenu lapha emakhaya. Obukela nje ithuleleni oyimember yokuthi uyayilandela ithuleleni. So wathinteka kakhulu ngodaba likagogo mangabe lovelwa ukuthi nanti udaba esibhekene namhlanje sizocela usizo ke akekho nala eThekwini. Sasingaza sibona ngisho ukubana ngisho ebusweni angithi yabo. But wakwazi ukuthi angithinte athi ngiyacela thuleleni noma ke amazonde engakafiki but ngicela ukuthi ngibe ngimlekelele ugogo ngithi yabo. Ngibe ngenza i-background check ngempela futhi ikhona wayenza nanka ama-VN akhona yonke i-progress ayenza. Ngaze ngathatha isinqumo nami sokuthi ngihambe ngiye empangeni kuyena. Siyohlala phansi naye ang-update ukuthi kuhamba ngizofika phi ngoba naye njengoba nje esho dadewethu naye wayesethreatenishwa even kwayena yabo. Kwayena nje kwase kunamazwi athreatenisha impilo yakhe ebe enza umsebenzi wokuthi kufuneka phela ijustice yenzeke gogo indlu kagogo ikwazi ukuthi ibuyele kuyena. But ke waqhubeka umnewethu ke kuze sifika la esikhona ukuthi nje umsebenzi wenzile udile ngazo vele izinto zezindlu ke nawe kosecabanga mhlawumbe ukuthenga indlu kungaba kuhle ukuthi ubheke ngempela abantu abadila ngezinto ezinjengalezo ezokwazi ukuthi ke bakwenzele iqiniso ngoba ukuthenga indlu kesamanje igebengu ziphume ngempela ukurobha abantu abangazi abadinga usizo yabo. Uma ungazi usuke uzorobheka ngempela. So ke nawe Mr Dube sizoba nayo kuhamba kwesikhathi naye sezoletha ke le full report bebe mhlambe after ke mhla ka-30 sebe usho ukuthi sebephumile endlini ngoba nabo ba-odadewethu labo bathenga indlu ngeze nawe Mr Dube sethi nabo sebacela uthwele abalekelele kuloko robheka okwenzakalile angithi yabo. Ngaze ngithi mina okwamanje anginankinga angithi yabo ukuthi mhlambe sibalalele but ke ake siqede ngeclient yethu efike yazocela usizo kuthina ngoba ngeke sihlafuna izinto ezimbili yabo. Qede ngogogo awubuyele endlini yabo yakho ugogo bese ke siyobona emva kwalokho ukuthi ke mabeza kuthina sibasiza kanjani bafuna ukusizwa ngoba icase yabo isukuthi iqoshise ngempela ukuthi abantu bayaphela la kuthina ngezindlu bengazi kakhulu yabo bayaphela nje. Nami ngiphinde ngibonge kuwena nje sisi ngoba ukube ngempela kwayengekho umuntu onjengawe emndenini gogo ozosukuma ngempela ame ngabe ugogo namhlanje umuzi wakho uhambile. Awu bezophaphama emva kwendaba yabo ngabe umuzi wakho nje uhambile yabo. But ke naze ngajabula mina gogo. Mina ngijabulayo. Yebo Mina ngijabula ngihlala nakubonga ukuthi ngizobonga ngithini. Hayi gogo thina sibonga nje kuwena gogo impilo ngithi yabo. Ngiyabonga. Ukuthi nemasibona izinyo umuntu omdala yabo siyathokoza ngoba inyembezi ukubona umuntu omdala ekhaya yabo kuba isiqalekiso. Nayo le ngane ngiyabonga kuyona kakhulu kube yayingekho ngabe angikho kwala. Yebo. Ngabe angikho ngiyabonga kakhulu. Nomfowethu uDube gogo ngoba phela sesila esikhona nje uyena uDube. Uyena uDube ngathi ngiyasho ngithi ngiyambonga ngingamazi iso lakhe kodwa ngiyambonga kakhulu ngoba usukumile kakhulu. Yebo. Kuba noma ngathi sengifika khona impela endlini yami kufika namaphoyisa sihamba namaphoyisa. Wafika lo muntu ohlala phakathi angimazi. Yaqhamuka lo mntwana kumina angimazi naye futhi washo wathi angazi. Kwasho ukuthi ngiphethe amaphepha ngamkhombisa amaphepha washutha wabona wathi uyaqala uyejabula ukungibona ubengangazi. Ilapho wena ngakhuleka khona la kwaphuma khona igama lokuthi hayi bayaphuma umoyeni wami ngakhululeka. Ngibona nasemzimbeni ngiyabeka benginciphile kakhulu. Yebo gogo. Kodwa ngibona hayi ngi-right. Hayi uright manje ntombi ndala. Hayi ngi-right ngiyazizwa nje ukuthi ngi-right. Naku ngisukele phezulu ngaze ngafika la. Hayi ngi-right. Stress asekho. Sengijimile impela ngiyabonga nani bantu abami uNkulunkulu anandisele. Yebo ma. Nisize nabanye ngaphezulu kokwakho. Yebo yebo. uNkulunkulu abe nani ngiyanithandaza ngiyonicelela. Noma ngiyiRoma ngonicelele emaromeni ngithandaza. Yebo. uNkulunkulu abe nani. Yabonga ma. Yabonga. Silithine lakho kumazondi.
Khuluma nje. Amazondi siyabonga nakuwona noma singakababoni kodwa ke siyathemba ukuthi sizobonana. Thina nathi sabazukulu kuzondi bengeke ngizwe ngesizwe samazondi kodwa ke ngoba thina sisabazukulu ezizinto sike sibukele lapha. Kodwa nje sijabule kakhulu nabo nje siyabonga ngokuthi into bazama ukuyisukumela siyazi ukuthi babhizi kodwa ngiyazi ukuthi sogcina sibonene sojabula futhi ukubabona bambone nogogo behlukumezekile. Yebo. Noma sekungcono ke manje ngoba hayi siliqaqekile ifindo. Hayi uNkulunkulu mkhulu. No, ngiyabonga. South Africa ulona udaba besike asinethele i-progress report ngoba i-update yalo ngoba baningi abaphatheka kabuhlungu ngodaba likagogo, baningi ngempela abaphatheka kabuhlungu iyabathinta inkinga kagogo phathi ke namhlanje ke ugogo ukhululekile inhliziyo yakhe iyagezeka ngoba uyabona ukuthi ngokwakhe akushelo umyeni wakhe kuzobuyela kuyena esandleni. Ngiphinde ke futhi nginxuse kakhulu ke nakena ke umfowethu MG uZondi uhlalo wamaZondi ukuthi ngiyacela uma ebuya nje ngempela eMalawi njengoba sasokho sikhuluma nje asondele solibeka usuku siphuthume siyombona ugogo sibone ukuthi ugogo yini ke mhlawumbe angasizakala nangayo yabo ngoba esho nje ukuthi uzobuyela endlini asazi ukuthi endlini khonani yabo intombi endala le eyigazi la benzala abantu yakhona yamaZondi. Ngibonga kakhulu ke nesupport esithola kunina bafethu South Africa yonke nje enilandela uthuleleni ngoba kokune thina sisuke singanalo ulwazi but ke mayicase ithinta nina mhlawumbe kuumkhakha wakho nivele ngempela ukuthi cha siyacela nathi ungenelela la silekelele buka nje umsebenzi owenziwe umfowethu uDube akaze akhokhe imali ugogo ngoba ubengekazame akanamali ugogo yabo kodwa ukwazi ngesikhathi sakhe awenze umsebenzi kagogo wonke ewenza evolunteer mahala. Lo msebenzi ungabe bewenze liclient ungabe uyicharge enkulu imali yabo but uwenze ngobuqotho nangeqiniso size sifike la sikhona njengamanje ugogo nje bekhululekile nje kungethukuthukhu zakhe umfowethu uDube yabo. Ngiyabonga nje kakhulu mina ku-South Africa yonke nje mina Mduduzwa kaMkhwanazi ke egameni lenhlangano ithule neteam ngithi nje siyabonga nisale kahle emakhaya. Siyabonga.